Izibongo zikaMbuyazi Henry Francis Phil. UMbuyazi weTheku, uJojo ovele emampondweni, umahamba engasayigoduka, umalamba adla iceleba lomfula, uJojo akethekile kanjengamakhafula, umqaqamba ongazuludumayo, inkonyane yenduna, esisu sibanzi, unsiba ziyahluma ziyafuthuka, umkhathazo wendlovu enohlanya, owamitha amazinyana bamaningi, anda ngemilambolambo, aboya abayizinja mkhonkotha, umashingelo ongashoba lenyamazana, umwancula owasila lubelo, ngokubaleka kwaZulu wajubalaza, umhlana unameva njengemamba, ubuhle bangizindlazi zasematheku, zona zimpofana ngamaphiko, umhlopho wakithi ondlebe zikhanyelanga, unyokende edlule ngonyaka, yaze yadlula ngomunye unyaka, umlondolozi wey'ntandane, umchilizi wendlovu ziwe phansi, umakhomba ngentonga lidume linyazime, kuye kufe konke okukhombayo, ilanga lakwethu eliphuma olwandle, umnwabo uShaka wamvusa esifile, wabakhipha emahlathini wabondla, baphila obabeba ngabantu, huye huye, huye usifile, isilo sasolwandle oluluhlaza.